Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu updates. Ubaby singabakho noma wakhe uTirelo yo baze ba cute. Hayi ey'ntweni ezinhle uyavela usisi, uyavela futhi kakhulu ey'ntweni ezinhle, uyayibona izinto ezinhle. Yithi nginifundele-ke guys ukuthi uthini la ku-social media. Uthi motherhood opens up a depth of emotions that one has barely experienced before, from overwhelming love and joy to moments of vulnerability and self-doubt, but you have to learn to embrace the full spectrum of emotions. Hey, yazi nje into esingayisho uwenza kahle. Hala kwa-motherhood ufikile engathi futhi ufike ngokuzimisela. Siyambona amasilunguza la ku-social media ukuthi hayi uyiphethe kahle ingane, babahleka abantu. Bekuyi-update le guys, ngiyanika nje ngoba izingane zesithembu isho esikhuluma ngayo. Mase bevela-ke laba abavela kwi-reality show izingane zesithembu, kukhona abakuphosta ku-social media, nami ngizoza ngizoniphosta la kube yi-update njengoba ngenzile nje. Ngiyabonga kakhulu i-support. Ngiyabonga angiqedi, ngiyabonga kulaba abangisupporte kusukela phansi ko-2000 subscribers kuze kube la sengikhona manje. Ngiphinde futhi lokhu kule channel angisupport inhlamba, angizuyivuma inhlamba, angiwavumi futhi amagama awukudelela. Bonke engikhuluma ngabo ngisuke ngikhuluma lento engikhuluma ngaleso sikhathi, angihambisani nokungahloniphi. Ngabe mhlawumbe indlela engibeka ngayo ngaleso sikhathi singazwakali kahle, kodwa nje inhlamba ngiyaxolisa kakhulu, angiyithandi sisi. Ukubukelana phansi angikuthandi sisi. Masixoxa indaba akuzwakali ukuthi sixoxa indaba, siyazwana. Nakhona futhi singezuzwana ngaso sonke isikhathi ngoba ngeke ujabulise bonke abantu, kodwa ngiyabonga kakhulu i-support. Makukhona futhi kwenzeka athole ividiyo im-offender, sorry kuleyo ndawo. Engikwenzayo ukukhuluma ngama-TV shows nosaziwayo abavela kuma-TV shows. Ngiyabonga kakhulu i-support. Bye.